We talk football SA. MTN 8 last 8, Orlando Pirates 2, Durban City 1. My brother, your name and your comments. So, I'm from Tembisa Hotman. We are fair. Yeah. Hotman, mina ngifuna ukukhuluma iqiniso. Hayi ukuthi i-midfielder yethu ifile. No, ayifanga. Yeah. Ucoach kwamela sacrifice. Yeah. Dancing, it's a box to box player. Umbatha, it's a box to box player. Actually, defensive midfielder layer. Yeah. Ngicela ucoach sacrifice. It's either ufaka Umbatha or it's either ufaka Dancing. Yeah. We're not playing anything. Abafaki bobabili. Abadlali next midfielder yethu ifile. Yeah. And the last season, iPirates bokuyi team ebulalayo esiswini. Yeah. Ukukhuluma ivalo. Yeah. And another thing engathanda ukuyifaka. Pirates bafethu, Pirates ayinama player. Pirates ayinama player. Izwa ngithi. Pirates ayinama player, Pirates inama star player. Oh. Ewonke yeah. Yasilima sicela ngama star. Abashoot abafana bami. Abafuna ukungena nebhola boxing. Abafethu bami bafuna ukubamba ibhola 30 seconds yonke. Shoot ibhola uyi1. Eish. Wona ufuna ukuhlala. Umalume shooter. Umalume shooter. Baka Hotman mina ngijabula ngale win but ukhuluma ivaka ne midfielder yethu it's top class. Yeah. Yabona ke kulesikhathi ila khona kwamele manje it's either manje uDancing uyahlala or Umbatha uyahlala. Yeah. Ngicela ubuyisa bosihle Nduli ubuyisa uMakhawule defensive midfield. Amadoda amadala. Yeah. Umbatha udlala ibox to box. Asimazi Umbatha stick. Asisawabona amashot abafana abashuthi next. Ngoba manje uhleli lapha. One kuphela. Uhleli Umbatha emuva. Uhlezi. Coach usenzani? Uyasikhawathi. But coach wathi usenzani? Uyasilimaza Dimba. Yeah. Angala uDancing uNtswembu. Umbatha uNtswembu. Kwamele sacrifice. Yeah. Yeah. Last sesiyo sacrifice. Yeah. Omunye sekaza thatha 45 yokuqala, omunye athathe enye 45 or 30. Ngiyabonga sifa. Uyayithatha le MTN 8 noma withi? Hayi, MTN 8 yona ibhaliwe yethu kwamele manje phela si break record. Kufanele ibhalwe Orlando Pirates Cup. Yeah. Hayi, irecord. We talk football SA. We talk football SA. Siyabonga.